nansi ingoma wafetha amavolovolo indaba usawa amavolovolo enwena. Cha ngiyasaba phela yabo. Oh amavolovolo Ligcoka melisha bafethu umthandeni kaManqele nansi indaba. No track number 1. Uthi amavolovolo. Nansi indaba. Ama tracks awu14. Uyabona kuyona le album ufanele ukuthi ube umuntu unscrupulous, iniquitous and contentious. Kodwa kufanele ube umuntu supercalifragilisticexpialidocious. Simele bakuchwepheshelana. Unequivocal. Ube marvelous. Unjani uyamazi na ukuthi nje igcoka yami ngakho bembiza kanjani. Nathi album asithekeni amavolovolo. Uyathenga nawe. Uyazibona sihleka kanjani? Sihleka njengo-uncle. Ngiyokuhleka njengo-uncle. Ngihleka lokho kunyanyisayo. Nyanyise. Ukuhleka kwenje suthi. Surprise.